nombuso nesibindi but professor wayisukela emaskane lapha ya esebenza ngakhona angizwa wawela umgaqo wohlala kubhoda esitulweni awucabanga ubusuku bonke uyangizwa ehleni ngezinga kanje ugcine phalazi igazi shuthi wagcina seyathula uzobonakala nini ekseni wonke umuntu akekho nje noyedwa embona nje ukuthi hayibo nanga umuntu ehleli lapha nalo muntu engabe uhlaleleni ebusuku kubandana kanje. Hawu kodwa professor siyashula simile ahlahla khona isithombe ngesibhekayo la. Yini oyikhumbula ngayo uKenneth? Nje kuningi ngoba bengahlupheki mikhona lo mntwana ulto bese fana nobhuti wami kumina ngoba umuntu obhemayo akayena umuntu ngathini okonze izinto zomacansi nani izwe lento le bese sifana nje mina naye nosisi nobhuti uyabo futhi ngeke uzumuzwe engicabanisela indaba ukuthi mhlawumbe meke wathi uyangibamba mhlawumbe mina ngiyibhemele ngiyithingele semva waloko manje ngeke sabuya mhlawumbe ngithingele ukudla mhlawumbe ngibhemise umeyo landa imali yakhe kubaba wakhe mhlawumbe uzoba nezitayela cha ngisho ngathiwa sikhulumisana kade sixabene sinjani kodwa mase sithola imali ebecabanga ukuthi eze kumina ngo angifuna zangithole angimemeze imaskane yonke ngize ngisabelela ngingakhona sho mancane yakubetha ubrain wakho ngizosukuma ngigijima ngihambe ngiyekena kade uthola ukuthi mhlawumbe besiye sathwistana kanzima ngayitshela ukuthi mhlawumbe namhlanje ngeke nje azambuyeze kumina kodwa ngizothi mangithi ngiyambona hayi nangiqhamuthushu siyaqhamuka mase futhi zokwamashaya ngathi uhlinile phela ngithi kusakhombisa ukuthi usabaselekile afika kunginikeza imali mi thatha thenga izinto zethu ngithenga izinto esizithengayo emva kwaloko ayihlalele phansi abhema into yakhe ngibhema into yami bese yaqala ke mase ebhemile bese yabhodla ke siyasho ukuthi mama ngiyacela bandla yeke lento leyo yenzayo kanje ngiphatha kabi mangabe ngithi mhlambe mina sengithi ngifuna ukuthi ngibe nawe wena uqale ungibukise nabantu uhafe umemeze ungafuni uyabona lonto ngimtshela ngithi hamfethu wena uvutene nje ungayicuphi nawe ikhala nje yabona nje abanele leyo nto ke manje abantu bonke emastephisini sehlala emastephisini bonke baphenduke babuke thina ke plus uyamemeza ke isinima lesesofana ngakwazi ukukhulumela phansi athi hayibo asambe phela mama sengintshela nje mina uyangicisha mina manje iyaphela inyanga yonke manje mina qede inyanga yonke wena ufuna mina ukuba asambe phela namhlanje mina nafuna hayibo amemeza kuze bonke abantu yes ngithi yabona ke futhi ngimkhombe yabona ubona-ke qhaima ngoba ngibukisa nabantu athi hayi lungile mina ngazi ukuthi ufuna mina ngikhuluma kanjani-ke mina ngithini-ke kodwa mina sengihamba-ke mina ngizonilandela suke emastebhisini lapho yahla amastebhisi uyahamba siyahamba ngithi phela sibaningi la sihleli sibaningi sikwazi ukuthi singenza izinto ukuthi mhlawumbe ujole nomuntu wakho phakathi kwabantu nibaningi uyabo manje kuzomela ukuthi sihambe siyozama enye indawo engoje sizozama ukuthi sicashe kuyona senze sijolele bese kwaloko siyabe sesiqedile siyolala nabanye abantwana kusuke sekwenze njani laba abagcina sebelala phambi kwabanye abantu bayakwenza futhi baningi lokho ngoba ngathini umuntu ngathini ungathanda ukuba nesithunzi phakathi kwabantu ngingasho kanjani ukuthi wena umuntu wesifazane ofundisa umuntu wesilisa ukuthi mina ngeke ngize ngikwazi ukwenza ukuthi phambi kwabantu mina uma wenza kanje ngibona ukuthi ungehlisa isithunzi yabo ngoba
bonke abanye abantu bazongithatha kancane. Ngeke ngibe nje intombazane yakwethu noma kuthiwa ngiyahamba okay ngiyazazi impela ngiyabhema kodwa ngiyiphara okay abantu basibiza ngamaphara okay kodwa angithandi ukuthi isithunzi sami ngisicekele phansi. Uyangibona namhlanje nalo nakusasa nalo nakusasa nalo ngenza izinto phakathi kwabantu ngeke kwazi. Kodwa uma ukuthi wena awuzithandi nawe umuntu wesilisa lo awumfundisi uzowenza ngalendlela athi mangabe efuna ngayo nawe uvuma ikhanda phambili nawe uqhubeka ikhanda uvume umfana uzowenza ngalendlela afuna enza ngayo. Uthi uma useyidakamizweni awululangazelelo ucansi. Yeah. Pho manje isihlukusane lesesenzeka kwabantu besifazane abahamba beyodayisa ngomzimba. Ngiyazi ukuthi professor ngobani? Ingoba umuntu osuke efuna loba ngenakho okunjengemali. Yabo? Usuke engathandi naye kahle kahle. Noma ngathiwa useyakwenza lokho kuzodependa futhi mhlawumbe ukuthi uba nenhlanhla uqondana nomuntu kanjani. Ake sithi nje uzovide niqondana nomuntu omdala. Yeah. Yabo? Umuntu omdala lo uyabona nje ukuthi ubaba umuzi lo. Uyayizwa leyo nto kodwa manje ngoba uyayifuna lento oyifunayo naye ubaba umuzi lo ekusho ukuthi naye uyayigangela emaceleni. Uyabona? Ahlangane nawe ke mehlangana nawe ke nawe uma ukuthi uvela umuntu osebenza kanjalo ngaleyo ndlela. Amekuthatha ke kodwa inhliziyo yakho izobe ingathandi. Uzothi eqala enza lento ayenzayo kuwena uzobe ufisa ngathi ngangcono ubuseqedile. Asuke mina. Ngoba usuke usuthi kosuthi ngicimeze kube kanye ngoba ngifuna lento engiyifunayo. Ungamyela uthini umuntu osifazane ongekho eyidakamizweni njengamanje ongazi ukuthi iyidakamizwa zikuphushela ekuthenini uzogcina ekudayisa ngomzimba. And futhi ngihlezi ngisho ngithi mina ngiyabona ukuthi okwami kusekude phambili kusekude emuva. Okwami. Kodwa hlezi ngicela uNkulunkulu ukuthi abanye abantu besifazane abangakabhemi bangalokuthi futhi ngoba i-drugs ligcina likuphushela ey'ntweni ey'ningi. Uyakwazi ukuthi ujole nomuntu ungamthandi uhlale naye iminyaka. Uyakwazi lokho? Mina umlungu ebeseze wazi wafana nobhuti wami kumina kodwa ebezothi mayiqala ekhuluma ngendaba yocansi inhliziyo yami ibiqala ukuxhefika. Angifuni ukuqambela amanga namhlanje ngiyakuhlambulukela. Biqala ukuxhefike ngoba akuyena lo muntu engathi uma ngimbuka mina noma makuthiwa mhlambe ngiyimagine ngimina ngingabhemi akuyena umuntu bengajola naye. Yabo? Ngingamazi ke naye esikhatsini sakhe before. Kodwa bengithi mengibuka nangendlela engimfice yiyona. Nanokuthi bekuwumuntu ongaphili namuntu, bephila yedwa. Engazwani nabantu, engakwazi ukushare. Kodwa ngamcathulisa kancane kancane wagcina sefundile ukuthi kuyakubanjiswana akekho umuntu ophila yedwa emhlabeni. Kwaya hayi ngithi ngiyabona sekuyena obiza umuntu ngisho ngithi hawu kwangcono seyakwazi ukuthi abize umuntu ukuthi woza sibanibani uzowenza ama cornflakes. Yabo ngoba ubaba wakhe bemthanda yena lo mntwana benenhlanhla endi bengihlezi ngimcela ngithi Breno mina ngingajabula mangase kuthiwa at least siyakwazi ukuthi siyeke sobabili. Ngoba mina into kade sengifuna ukuyizuza kahle kahle kulwa mntwana angifuni ukuqamba amanga ngifuna ukukhuluma iqiniso njengomuntu efa. Ngoba naye uyayifanela nami akasenama. Osisi bakhe usisi wakhe nobhuti wakhe baphesheya boba u2 usisi wakhe unomuzi wakhe ubhuti wakhe uyishadela unomuzi wakhe nonkosikazi unomuzi wakhe.
sekuyena nobaba wakhe, njengoba behlala bobawu-2 manje eMalivana, kade behlala bobabili eMalivana. So bese ngifise ngathi inhliziyo yami okay singayeka sobabili ukubhema, ngizokwazi ukuthi ngizame ukuthi ngisondeze le ngane kubaba wayo. Uyabona? Kuze mhlambe nezami izinto bekuzoba mhlambe indlela yokuthi zikwazi ukuthi nezami izinto mhlambe zilunge. Uyabona ngoba ukumsondeza kwabe mina ngokucabanga kwami ngibona ukuthi ukumsondeza kwami kubaba wakhe esesizamile ukuthi mhlambe siyeke ama-drugs, esefika kuyena semtshela ukuthi nangu umuntu ozamile ukuthi sibambisane siyeke ama-drugs sobabili, manje sisabhemi baba. Mhlambe bezothi noma umuntu omdala ngoba ubaba wakhe usekhulile kakhulu umdala, bengizokwazi nokuthi ngithole mhlambe indawo yokuthi ngikwazi ukuthi ngifihle ikhanda, ngazi ukuthi la indawo engidependele kuyona le ikhaya. yebo, ikhaya lami leli. Mina into bekade ngiyifisa, although ngingazi ukuthi njengoba kade sibhema sobabili ezinye izinto bebuye zingenzeki, inhliziyo yami ingavumi, kodwa bengeke ngitshela ukuthi mhlambe mangabe sesingasabhemi mhlambe kuzoba khona ushintsho engizolibona nakuyena, naye mhlawumbe kube khona ushintsho ozolibona kumina, usikwazi ukuthi sizame ukuthi siqhubekele phambili nempilo. Kodwa manje kwayikona ukuthi uNkulunkulu uzosheshe amthathe. Kwayimina futhi ngisathukile kakhulu, futhi professor ngisathukile kakhulu. Baningi abantu esebengishiyile phambi kwami engafikela kubona la eMaskandi, baningi. Yingakho sila namuhla. Ngifike kubo, ngifikele ezandleni zabo, mangakubalela ngeke uzubelieve uManu, oDiza, oManimeka, oNombuso, ngoba lo Nombuso wesibili bathatha uNombuso lapha eMaskandi. Kuzoba amantombazane nje engifikele kuona inqwaba engifice iyona kule industry phila lempilo le engiphilayo namhlanje ayikho yonke engiyificile. Namhlanje eMaskandi khona onyuwan bodwa beingane ezincane ezintshantsha eqalayo ukubhema. Ngiyibuza ukuthi engabe balandana bathi eMaskandi kunani, ngiyafisa ukwazi ngoba kuleya ndawo, leya ndawo indawo edimuni leya ndawo, and thina siyafana nabantu abathunjiweyo abaqhetshiwe. Ngitshela ngoba uthi uyazama ukuphuma kube khona uSathane mawukuthi awukabi strong ngaleyo ndlela, nanokuthi uNkulunkulu wakho kusho ukuthi awukakakhulumi kahle naye ngendlela, kusho ukuthi uNkulunkulu wakho wena awukakayinikeli ngendlela. Ngoba lento inzima ifuna ukuthi uzinike kwangempela, ungasho ukuthi hayi sengiyafisa mina manje ukuyeka bakuthathe bakuhambise somewhere masemva waloko ucabanga ukuthi okay uzothola izinto zokuthi ukwazi ukuthi mhlawumbe ubambe uArosta noma ini masemva waloko utshela ukuthi uzophuma nje kalula kanjalo. Cha, ngeke. Ngisho bengakubambisa uArosta lapho uphela uArosta ngaloso sikhathi, fanele ziningi izinto kusakumele uyiprove kuzona ukuthi ngempela you are strong enough manje ukuthi wena awusabhemi drugs. Ukwazi ukuthi uhlale mhlawumbe nabantu ngisho ababhemayo, uyihlalele nje nabo, kodwa enhlizweni yakho wena uyizitshela ukuthi wena usuqinile manje fit enough ukuthi mina angisalithinti. Futhi ungabacwasi. And njengoba sebehambile bonke but professor lamantombazana sehambile, kuhamba abafana hamba amantombazana, hamba abafana kuhamba amantombazana. Kodwa manje ngiyayibuza ukuthi hey, ngoba uNombuso wathi ebuya okwesibili ebuya Eastern Cape wafika mina sezowazana nami, ngoba okokuqala waze wagoduka kubo ebehlala ePoint Mangizo.
okay naye mengixoxela behlala nomunye umuntu wakhe kuthiwa uBrownwen. Manje sengiyasaba, senginovalo. Okay, sicela usitshele nangakho ukuhlangana kwakho noNombuso ukuthi najwayelana kanjani ngoba yikho ngakho sila namhlanje sifuna nje ukuzokhumbula yena noNombuso. Ukuqala nje kwena ukwazana indlela yena eniphilisane ngako kuze kube kufika sekugcineni lapho khona impilo yakhe isisweleka. Mina noNombuso sahlangana eMastephisini Albert Park. Fika ngosuku lokuqala webuye Eastern Cape ephuma kubo. Ephuma emafamu. Ethi uzobheka uBrownwen lo ajola naye weNdiya. Mayifika eMastephisini uBrownwen ebesanda ukuphuma eroundini yophanda. Kukhona thina nje nabanye sihlala nabo. Abanye bayamazi mina ngiyaxaka ukuthi hawo bani usisi yabo. Ngimbingelele-ke kusho ukuthi uNombuso unalenhliziyo nayo. uNombuso akwazi akayitsheli. Ngimbingelele ayavume, ngimbuza igama ngitshela ukuthi hayi nguNombuso mina, ngimbuza ukuthi uhlala kephi, asho ukuthi hayi ngisuke Eastern Cape ngize kuBrownwen. Ngithi mina okay khululeka sisoma uzoqhamuka nje. Khona manje uBrownwen uyashesha futhi ukubuya emphantweni. Hayi sibe abantu abazwanayo ngoba wathi mayifika kanti uBrownwen uzwana nalo Breno lo wami. Mina ngilala ngenhla kuzoba uBrownwen ngezansi kwethu sinoBreno. Yeah. Manje kukhomba ukuthi uNombuso kusho ukuthi uzozazolala la ngezansi kwami noBrownwen wakhe. Lento le izovedene kube mina phezulu noBreno uyena noBrownwen wakhe ngezansi. Siqondane kanjalo ke. Hayi ke siqale ke ebusuku ke sekumnandi ke phela sekuyabhenywa ke manje ke sesihleli ke sekuyaxoxwa ke sesiyabuzana ke manje. Hawu uthe kombe uNombuso usuka eEastern Cape kephi nendawo. Hayi angichazele Prince Edward. Ngithi hayi mina Eastern Cape ngiyayazi ngamagama ngokuyazi kodwa ke angeke ngize ngitshele mhlambe indawo elali nani kodwa indawo engizalelwe kuyona nami leyo. Athi hawu pho indaba pho ngayazi. Ngithi mina hayi sobe sixoxe ngelinye ilanga. Usakhona ngithi? Athina ngisakhona. Abese yangibuka uNombuso vele ahleke athule. Ngithi mina ngiyabuya, obese ngithi ngiyabuya mina ngisawukha amanzi bafethu asinawo amanzi okuphuza. So lala kanjani amanzi engekho? Ngigijima ngihambe nge-security ngiyocela amanzi ngibuye. Uma ngibuya ebese ngiyambuza ke mina ngoba naye wayafika nje kusho ukuthi ngiphila ngazi ukuthi uma uye eStern Cape uhamba usuku olulodwa noma uhamba 2 days. Yahamba usuku olulodwa. Ngihambe. Yeah, ngaphandle uma uhamba ngenyawo ke. Noma mo hike. Yeah. Ebese ngiyambuza ngithi hayi pho indaba ngani noma ncipha kanje awubunga tholi into okubhema. Athi indlela yokubuya bengenayo so bengihike ngesikhathi kade ngibuya. Ngithi mina okay Nombuso ngiyabona indlela oshayeke ngayo emzimbeni ngoba sahlala u1 week naye waqala wabuya wa right. Uyabonga bona ukuthi okusho ukuthi ebeshawa arostolo kade ekunesikhathi kade kudliza ngala engayitholi into okubhema. Hayi siqale ke sina Nombuso sizwaneke sibe abangani. eMastephisini baqale bathi hawu mancane le ntombazane isanda ukufika la eMastephisini wena usuzwana kakhulu nale ntombazane thina awusasinaki. Wena usukwazi ukuthi ulalele le ntombazane ukuthi thini. Wena usukwazi ukuthunywa ile ngane. Uyabo? Yazi ngabaphendula into eyodwa ngathi usisi lo indlela engimbone iyona ile impilo engithanda ukuyiphila nami njengoba ngiphila la. Yeah. Ngoba uNombuso akakuthanda ukukhuluma. Akayena umuntu wempi. Akayena umuntu oyisixhanxhango. Uyabo? Akayena umuntu othanda ukukhuluma. Akayena umuntu othanda abangani. uNombuso uyakwazi ukuyihlalela yedwa.
yedwa qhwaba yedwa. Kuzofika abafethu bezoyibhemela bazocela izinto zokubhema kuyena bafike bamngunge. Uyangizwa kungungwe yena engathi uyena umuntu onento yokubhema engenalo ukuthi bebe kuyibona bazofika babhemise yena. Ngendlela umoya wakhe oright ngawo lo mntwana. Enduphansi. Yabo. So ngibatshela ngithi yazi salibele kufike le ntombazane lana ngibona ngathi ngithola peace of mind kancane. Ngoba njalo mangihleli nani omunye khona into esimlahlekele, omunye sekuthiwa kwathiwa ngosibanibani, omunye sekuhletshiwe, omunye siyabo indaba nje yokuxabana nje into esiphila lapha eMastebhisini. Kodwa ngazona noNombuso ngalandela inyathelo zakhe kuze kube namhlanje nami njengoba eseze waze wangishiya yena mina kodwa ngisahambe enyathelweni zakhe ngoba nami bengithi umuntu mangabe engitshela into engayiqondi nje kahle manje nami ngisho ukuphakamisa iketi manje ngitshela ukuthi hayi ayikhale ngoba ngathi sithathana kancane. Siqondisana ongcono ukuze kuzoba khona ozohlonipha omunye phakathi kwethu sobabili. Yabo. Kodwa noMbuso wangitshela ukuthi emancane lento le oyenzayo ngoba ngaze ngabambana usuku lokugcina la waze wangikhuza khona ngibambana noMamkhize ngezandla. Siyaza lapho uNombuso wangitshela ukuthi uthembe wena. Makuliwa uvela ethembe wena. Uqinisile Nkosi yami, uqinisile ingilosi leyana Nkosi yami imvi inkosi nomntwana. Hey. And yazi ngiyacabana nawe aqede emva kwalokho niphendulana mhlawumbe ngamagama niphendulane ngamagama abone ukuthi okay ke manje na sephelelwe yena manje uyasuka uyakushiya uhambe uhlala phansi yedwa. Yila ezofike ahlale phansi abuyise yonke lento mhlawumbe kade nikhuluma nobabili lapho usuyokhala yedwa. Ngithi ngiyaqhamuka mina mhlawumbe ngibe emphantweni ngithi ngijabulile mina ngithi ngiza kumngani wami ngizombhemisa sohlala naye singiyamfica uyakhala. Nombuso ukhalelana. Ngiyanga mancane. Imancane zobe ngikutshela. Ngithi hawu ongana uqalekile yini? Athi ngiqalekile impela kodwa angikhaliswa lokho. Ngithi hayi kulungile mina ke nayo imali gijima mngana mambe ethenga. Asukuma inkosi yamadla asuka inyembezi ahambe wathenga abuye hlale phansi soba uthu. Sibheme mase sesizoqeda bese ngiyambuza ukuthi ngicela ungitshela phela ukuthi kade ukhalelana. Bese yasho ukuthi hawu ngibhizi usine bhizi ulibetene enakene nami usine nje imekwa bhema ithiki yakhe ngibambela la kumina benositha. Ngithi mina kanjani athi angazi ukuthi bavele babone ngiyini mina kubona. Bangithatha notice nje mancane abangihloniphi nje baveteni bekhulume noma yini into abathanda ukuyikhuluma kumina. Ukhulume kabi ngihleli noSabelo wakhuluma ukuthi mina ngihlezi ngikakwe abantu besilisa mina lana abantu besifazane mina angizwani nabo ekubeni ibona baqhalayo eduze kwami mina ayikho into engizoyenza mina ngithanda ukuhlala ngedwa. Shuthi abafethu bayabona ukuthi mina ngiright mangihlalela ngedwa ngoba ngibalekela zona lezi zinto zokukhuluma kanje. Ngithi hayi pho manje ukushayile yena athi hayi akangishayanga kodwa ngiyambona ukuthi sigcina uzogcina khona lo. Ngithi hayi khuleka mngana nami ngizoyilungisa bese ngiyethulela. Ngizosuka ngimlinda lahle ngisuke ngihambe ngiye kulo kade xabana naye. Sengiyahamba ke manje ngimtshela ukuthi lalela. Uyabo lwana usidolo obona lapha ungacabanga ukuthi unosidolo wakho. And futhi ngike ngizwe makuthiwa kade ngingekho ngezwe ukuthi khona oyedwa ke wasala wabe kuNombuso isandla ngizobona. Ampela futhi bengibatshela ngithi ngizobona umeke wangishaya. Mfowethu uNombuso wangitshela ngomlomo wakhe wathi uthembe wena. Ngizobona. Hayi futhi bengihlezi ngimtshela ngithi Mantuli bawubona mntakama. Bengimtshela kanje ngithi Mantuli bawubona mntakama ngoba eyibo lo mntwana ungifundise into kade ngingakwazi mina ukuyenza ukuthi umuntu ngisho ngathiwa siyaxabana naye ngifunda ukuze uwehlikela ngezantsi umuntu.
ngifunda ukuthi kumuntu uma ngilibonile iphutha lami ukuthi nginephutha ngifunda ukuthi ngithi ngiyaxolisa kumuntu. Kodwa kwafika uNombuso empilweni yami ngakufunda ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyaxolisa kumuntu mangabe nginephutha. Ngoba bese sitatana mina naye sobabili sibangi izinto ezibhedayo izinto ezungisangana mhlawumbe sibanga mancane ukuthi kwami kade ngikubeke lana mhlawumbe kwa disappear kanjani njani mhlawumbe aphinda kuthole asho ukuthi kodwa wena ungimuvile lana kade uklina kanje mina ngizomphendula noma kanjani nami mase se right ngingasho ukuthi ngiyaxolisa makade kuyimina ophazamile okhuluma wrong. Yazi angibiza ahlale nami phansi athi mancane uyabona uma ukuthi wenzile iphutha kumuntu noma ukhulume wrong kumuntu ubofunda ukuthi uzehlise uxolise ngoba no brain ingakho sometimes azakudube akushiye manophanda ahambe yedwa ngoba wena awukwazi ukuzehlisa kanje. Ngaqala ngambuka ngamanye amehlo ngathi hayibo ngizofundiswa umuntu engitshela ukuthi ngincane nami. Ngiqale ngithule ngiyibuke lento and futhi ngempela mangibheke indlela engenza ngayo ngempela angikwazi nokusho ukuthi ngiyaxolisa kumuntu. Futhi angikwazi ukuzehlisa kumuntu noma ngithiwa siyaxabana ngehlele mina kuqala ngizansi cha. Ngizofuna ukuthi kube yimina ozogcina. Kodwa namhlanje ngisho ngathiwa ngikhulume kabi sihleli sibaningi mhlawumbe umuntu wakhuluma into ebhedayo kumina nami ngaphendula ngelukuluku lokudinga ngizothi mase sesiqedile ukuxabana nje bese ngiyamtshela ngithi sorry kodwa mfethu bengaqondile ukukhuluma kanje kuwena ngiyaxolisa uwena udala ukuthi ngikhulume kanje. Yabo lento ngokungena kuze kube namhlanje sengiyakwazi ukuthi omunye umuntu ngikwazi ukuzehlisa kuyena or umuntu mangibona ukuthi sizongatholani la ngathi kuzoba khona ukushayisana kwenhlansi ngisheshe ngihlehle ngimgudluze nje eli ngivele ngisuke endleleni yakhe. Bayibuza ukuthi hawu umancane salibele nje wahlala nalengane se nokushintsha nje manje ngoba noMamkhize wathi izolo usho kanje uMamkhize wathi umancane benobutsotsi kabi. Usho kanje izolo wathi umancane benobutsotsi kabi ngoba umbona umancane selunge kanje. Nombuso Ntuli wagoba umancane kanje uNkulunkulu washo kanje wathi umancane ebeshaya thina ngeyivalo sihlala naye kanje eshayile thina ngoba uyazi ukuthi thina sizomxolela ngesimenze lutho. Yabo kodwa mase seyenzile into mase sibuza sometimes avume sometimes aphike methanda. uNombuso wangiyekisa yonke leyo nto. Okusho ukuthi mancane ngokomthetho noma ngokuzalwa kwakho wawuyingane right. Yabona masingabuyele emuva kungashona ilanga because umuntu wena owakhulela emgaqweni emncane from 6-7 years. Konke engifuna ukuyibuza ukuthi iqala lento yakho yokuthi uzilwele manje uyidefende because ithu ubambana ngesihluthi ngisho nezinsizwa lapha. Ukukhulela emgaqweni omncane kukunika isifundo sini futhi kufike nje ukuthi uqala ukuyilwela manje. Futhi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba angabi na scratch. Futhi kuleya maskani ngihlala kuyona ngikaze ngigqanye ngetshe. Futhi angaze ngifake ummese emzimbeni wami. Ngiyambonga uNkulunkulu mkhulu. Ngihlezi ngisho ngithi abakithi noma ngingabazi. Noma wami noma ngingamazi kodwa benokhokho bami nomkhulu bami ngiyakholela ukuthenini banami ngaso sonke isikhathi la ngikhona. Ngoba bangihlengile ezintweni eziningi. Ngilwa ku point, ngilwa
ingekho futhi into engizoyenza. Umuntu ngisho ngathiwa uyamsaba, uyabona ukuthi lo uzongiminya noma lo gcwele icrash emzimbeni uzongigwaza. Kodwa impilo esisikubhekile akukho kuyibalekela. Endaweni le ndawo esiphila kuyona thina. Ngoba akekho umuntu ozokulwela, akekho ozokukhulumela. Kumele into yakho uyiqale uyimele uyiqede. Mina ngifunde ukuyilwela sengino 15 years. Ngabona ukuthi ngeke. Sengikhathele ukudla kuba isigcila samantombazane engithunga. Umuntu angitshela ukuthi ahambe yokha amanzi sowasha. Hambe wenza ukuthi gijima esitolo, awenza ukuthi. Ngelinye ilanga khona le enye intombazane elapha nje emaskane ethiwa nayo Nombuso. Engafikela before kule ntombazane engafikela kuyona ngisanda ukufika la eThekwini. Engafikela kuyona ke yesibili ngizazi ngisuka le phezulu ko point ngiza ngala. Yeah. Okwayiyona engafikela ezandleni zayo. Iyona eyangifundisa ukuthi mancane uyintombazane. Intombazane efana nawe. Angithi nina noba uthu ngiyaqotsha mama nizochama. Ngathi mina wathi uboyitshela ukuthi intombazane echama iqojame njenganawe angeke izikuhlule. Kambuka Nombuso ngathi hayibo. Nombuso uqonda ukuthini ngoba sometimes sibe sicabane nosisi abadala nje thina lana. Uthola ukuthi ubona mhlambe umuntu yena besemgesile wesilisa. Ukuthi mhlawumbe uzophuzisa yena noma uzodalela yena. Uzobhejela yena kahle kahle ngibeke nje iqondo uzobhejela yena ngoba nawe kuyena ufuna ukuthi ahambe naye lo muntu kanti uNombuso lo wangifundisa ukuthi mina ke mancane umuntu idla imali yakhe ebese emva kwalokho uyabaleka. You run. Yebo, wathi run Simba. Washo kanje. Wathi mancane ungavumi. Wathi ungavumi mozwa nje inhliziyo yakho ukuthi lo muntu mothi uyaqala uyambheka igazi lakho alishayisana naye hamba kakhulu. Wathi futhi enza sure ukuthi uyadla, uyathola imali oyifunayo, uyamkhwahla ngendlela omkhwahla ngayo. Uyintombazane uhlakaniphile ngiyakubona. Ngisho elodge ngiyamshiya mina manje umuntu phakathi sekhokhile sekubhukhile yonke into ngimshiya. Ngiphume nesikhindi sami uncanyana wami, ngiphume noTop skin wami intaka baba. Ngimshiye ethulinde mina etshela ukuthi ngisayi bathroom sengiyahashaka. Mshiya kanjalo uzosala sekhokhile senze yonke into yena sengibhemile sengidlile sengisuthi senginemali. Usale inwaye. Yebo. Usale ibona. So manje ngicina nithustana kanjani ke nabanye besifazane? Thustana kanjena ngenxa ukuthi sibanga uthola ukuthi umuntu lo uzofuna ukugesa mina kanti yena lo omdala ebesemgesile. Yabo? Iyasuka ke lapha eNxabane. Ubhuti athuthi uyabona uyahamba mhlawumbe uyohlala etafuleni abaphuza kulona. Ubhuti asuke qokulo ngoba akhutshwala buyazo hlala la kuhleli khona thina ingane encane. Seyaqalwa ke manje sekuba nani sekuba namagama ajikijelwana ngawo manje. Yebo? Yeah. Ngambuzo Nombuso ukuthi ngizolwa kanjani ke Nombuso nomuntu ongangalwasisi mina ngizoyenza kanjani. Athi mancane ibhodlela nanti. Athi mancane ummeso awufundelwa. Akufundela ukwazi umuntu awuye esikoleni ukuze ulimaza umuntu uma ubona ukuthi awunawo amandla akhe. Yathi ayibona Nombuso ungayisho lento mina ngiyasaba. Athi yabona ke mesiphuzile athi yabona ke mozusaba uzozibona uqeda wena basazokuqhubha. Ngivele ngibona ukuthi hayibo le ntombazane yakhuluma kanje kwalula nje kanjalo. Into engizoyithini le? Hayi ubhuti wabantu afika dale shaya itafula lebebovu kepho. Ubhuti oyitshela ukuthi phela uzohamba nami.
plus ngesikhathi ade ngingakabhemi ngisaphuza kuphela uNkulunkulu wami Jesu ngoba abafethu ama drugs ngiyawabonga nabo ama drugs ngiyawabonga asikhipha isikole ayaskipha akukhiphe endleleni akukhiphe ngisho kini imbala la kufudumele khona kini uthola ukuthi kushaka i-double story uthi mangabe uphuma ukhishwe ngemoto uyangizwa yini kodwa uyaphuma kuleyo muzi wazi drugs uyangizwa shumi zona soma ngiphuli heybo ushiya umuzi onako konke kini ushiya umuzi onikezwe isikhiye semoto uma usukwazi ukushayela kuthiwa mi uma ufuna ukuhamba indlela zakho nasikhiye semoto umuzi onamatekisi ushiye wazi kahle ukuthi mhlambe wena umuntu abathi mhlambe mabufika wena mhlambe omdala mabefika odriver bamathekisi mhlambe wena umuntu othatha ama cash up kodwa wena uzoshiya onke lo mnotho ugijimela ukuthi uzodlalela leli drugs ndini bese emva kwaloko uyahamba ukhamisela udriver bakini emarenki lapho kusuqhamuka kubona usubhema usungcolile ubona ukuthi bazokuthatha inotice ngeke nakancane uNombuso yena okufundisa ukuyilwela emgaqweni wangitshela ukuthi nje mancane ungavumi intombazane edlale ngawo kanti ngizohlangana uMantuli wathi nje cha ayi kanjalo intombazane namanga kodwa futhi bakunika izifundo ezimbili ezidingekalayo empilweni ezifunakalayo zokuthunga akumele kube wena okuphushayo kulwa kumele kodwa makuthi sekuze kwakufika ukwazi ukuyidefend yebo uthola izifundo ezimbili eziright akumele udlala abantu kodwa futhi nawe kumele usukela abantu yebo mina bengiba nako leyo nto ngoba ngazi ukuthi mina ngiyithembile kodwa uNombuso nje wangitshela ukuthi emancane uyambona usiswa ngezantsi ukuthi unjani nawe uzoba aba uyangizwa uma ukuthi uzoba uphuma silo ngathi mina wathi uma uzoba uphuma silo uzoyisola angazi ke dadewethu ngoba enene mina nawe nje sibambene ngezandla njengosisi njengodade njengosisi bobabili ukuthi uzothi mina ngenze njani ke mina mangabe ungasaboni uyasikhumbula lesi sithombe ubhuti professor wemana ubhuti professor awe mana kodwa professor kodwa yini uma ucabanga ukube na inqoba le ngicabanga leyo nto kuyimanje ngaba ukho nje ngabe futhi sisasobabili bafethu mina ngazi mina bafethu ukuthi lani leli demoni elikhona la emhlabeni kodwa ngiyacela mina Nkosi yami abantu abangakaqali ama drugs ukuthi bangalinge uyabona ngoba kuhanjwa kanje bhuti professor emaskani ngifuna ukukutshela wazi ukuthi wena laba bakho abantu wena bakho oqwa abantu abashonayo abasebenza nawo uyakwazi lo emaskani ngosuku kube kuphume izidumbu ezu3 one day yangizwa uyabonga usuku laNombuso thola kwaNombuso kwalandela indiya yangizwa ngale kule ndawo esikuyona thina ayiphela inyanga singaphuma ngesidumbu izidumbu uyangizwa umunye yabo nje izolo ebusuku khona oyishayisela imoto washona ku freeway kodwa yena umuntu wangaphandle ke yabo emaskani everyday mawufika khona ungakuthi ukisimanga mangasekuthiwa ukufike nje mhlawumbe uyihlalele lapha ya ubuke nje imovement yakho yabona uhlale nje
ukuyibuke nje i-movement yakhona ila uzosho khona ukuthi hayi namhlanje ngikholiwe ukuthi hayi ngempela kuleya ndawo kuyashona. Usuku nje olulodwa buti Professor kwagcina nini ukuthi kushone umuntu osebenza naye njengoba kushona uNombuso? Bekunini? Cha khona sekunesikhashana. Sekunesikhashana ngithi. Kusuke sekunesikhashana makuphela 3 weeks. Yazi ngobani? Ngoba thina esisebenza nawo sibe nokuyiduduza ukuthi hey mina ngeke inkinga yethu ukuthi abanye bethu baye banqene ukuthi beze la. Yabo? Uthola ukuthi umuntu mhlawumbe khona lelo sizo alidingayo. Kube uyena umuntu olekhayo, Kodwa mina angifuni uqamba manga angiyiphothi. Ngabona nje ukuthi khona la ngazizwa khona kahle. Uwena mina umuntu engikuthembile ngazi ukuthi but Professor ngeke angiyeke. Ngoba ngiyazi ukuthi oldo ngibhema, oldo engathandi ukuthi ngibheme kodwa uyazi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga uNkulunkulu uyongena phakathi kwenhliziyo yami ashintshe impilo yami ngibe umunye umuntu. Kodwa uyabona kuleya ndawo esiphila kuyona. Bengifisa but Professor ukuthi nje ube nje mhlawumbe nje umgqibelo nesonto uzoyihlalela nje kude and kungabe khona futhi abaningi abakwaziyo kanjenga nathi ukuthi ukhona uhleli mama kude uyayibuka le impilo ephila lapha. Ubone makufika ukudla sizophakelwa abantu ukuthi kuba njani. Uyangizwa? Siyaphuma isidumbu. Uyangizwa? Kuyaliwa. Yikho kungasakuletha ukudla indlela okuvela kube nechaos ngayo. Kuyaliwa, uyangizwa? Ekugcineni yatatshuna imoto, umuntu mayifikele emotweni, umuntu ophaka ugcine seme kanje. Bayithathe kube ubhudu kube uma ukuthi wamphusha omunye by mistake mhlambe noma ngoba abanye baphatha umjovo nangezandla wamgwaza ngomjovo ngephutha uzozo. Omunye uvule okapho manje awuhlabe kuwena. Ingabe indaba zalutho futhi. Omunye kube kuyena ukuthi emaskana ngazi uNkulunkulu wami ukuthi kodwa Jehova uyongenelela nini kuleya ndawo. Ngoba umuntu ngesikhathi engaguli uyakwazi ukugqugquzela abanye ukuthi hambani nesibhedlela abafethu kodwa yabo masekugula yena sekumele kuyena esibhedlela ngeke uzumbone but Professor azavuvukale but Professor okwabona umuntu egula equmba phambi kwakho avuvukala umzimba wonke, ubuso bemngaka, umqala bemngaka, isisu sibe singaka, umzimba wonke uvuvukale wonke kube ngathi umuntu ukhuluphele kanti cha ukugula. Uyangizwa? And lokho kugula kokuvuvukala lapha emasikane ngingenisile. Ngoba abantu abaningi ngithi bayajova. Kanti njengoba sijova nje umjovo lo udla isibindi. But Professor ngaphakathi wenza i-appetitis. Kodwa still sesatshelwa, still thina siyakhona ngamakhanda. Angazi ngiye ngibuza ukuthi umthetho wethu kanti asiboni yini, kodwa angazi mina umqondo uvedeni udomeka ngazi kanjani. Sitshela ukuthi akhona amaphilisi okulapha lento umuntu anqina ukusuka la ayekho ngedwade. Awulanda lamaphilisi alento ukuthi sikwazi ukuyivikela thina. So kungakhalisi makukhona abashonayo abasebenza nawo abazoza ngakuwena ozozwa ngabantu ukuthi sekushona usibani but Professor osebenza nawo
lokho kuthathiswa kwamanzi amancane ngoba uma ngase kuthiwa uyahamba uyobona ngale ungafika ukhala inyembezi. Ungafika ukhala inyembezi but professor ngakhala inyembezi. Omunye alale silale naye sigcine silele naye ngakusasa kuseni sovuka umuntu uthuli sitshela ukuthi umuntu uyilalele kanti cha. Sesafundisana ukuthi mawuvuka qhwebo seduze kwakho. Uyayibona leyo mpilo esiphilayo? Ungavuki ushiye khonolele eduze kwakho ungazi ukuthi usaphila yini. Vuka umvusi. Ovuka iqala akavuse abanye. Sibone ukuthi ubani osaphila ubani ongasaphili. Ngoba sesiyazi ukuthi thina siphila ngokuthi kuhlezi khona isidumbu esisophuma. Uzomkhumbula ngani uNombuso? Hey, uNombuso bhuti professor ngizomkhumbula ngezinto angifundise zona nempilo ebesithi siyayizama mina naye ukuthi siyishintshe. Ebese siyitshelile ukuthi mina naye so dade mina naye. Nanokuthi inhliziyo yalo yamntwana nangendlela ayiyona emaskane ayikho intombazane eyela ngakuNombuso. Inhliziyo anayo lo mntwana ngisho ngathi umunile but professor abane manje but professor ubuye uzocela into kena uyayikhipha kunike ngesikhulu ismile. Ngize ngiyibuza ukuthi Nombuso umthetho wakho la ikhanda uphelile athi mancane ngiyafana ngizomdinela kuze kube yini ngizomhlinela ngithi ngimhlinele ukuthi makube njani ngoba kuyafana lo muntu lo uyenzile lento ayenzile mhlambe yena enhlizweni yakhe akashayilo na one nje ukuthi khona into ayenzile kumuntu emphethe kabi. Manje mina ngizoyistressa ngalowo muntu mancane mina ngisekho lapho mina sengidlulile kanje uNombuso yena ungifundisa ukuthi mina mangikwazi ukuthi ngidlulise enhlizweni yami ngikwazi ukuthi omunye umuntu ngimxolele menze iphutha kimi. Bezinjani insuku zokugcina naye ngaphambi kokumaza shona? Khona la esanda kungibiza khona but professor yazi hey angikhumbuze enye into ke manje yazi hawe manga lolo langa ngangiphetheni khona into engangiphethe edliwayo lapho bese nomkhuba ukuthi ayivalele lapha kaDula la boyfriend yakhe esebenzela khona esenongaphumi ejova abantu khona nje even ngibona sesingesenayo le relationship bese sinayo mina naye kodwa uthe ukuhamba kwesikhathi njengoba ade sezothula mhlawumbe kuphele only 3 days wadlula emhlabeni wathi mina wemancane ngiyadlula njalo ngendlela uhleli lapha etendeni ujovela abantu ngathi mina ya wathi hey avungasangifuni njalo mancane hey awusacabanga ngisho uzongibheka nje uzongiqalaza ucela ungipha lento oyidlayo inhliziyo yami yashawa uvalo yezwa ngashawa uvalo ngathuka ukuthi hayibo namhlanje ubona uMbuso ongimemezayo shuthi ungconywana udadewethu ngajika ngaya kuyena ngabuyela emuva ngathi mina alright ngathi ngi-right kodwa ke ngokuthi mina ngiyamazi ukuthi mayifuna into wenza kanjani ngibuka amehlakhe yabo athi ngi-right mancane kodwa awusangifuni awusezi nje kimi ngithi mina hawu Nombuso mina ngizoza kanjani kubona ngoba mina ngiyasaba ukuthi libele ngizala ngoba bona usebenza la ekhaya futhi mina la ekhaya uyazi ukuthi nginesikweletu samalini sa 20 rand yabo athi ayibo mancane umtepha kade adlula lapho umtepha kasekho lapho ngithi hayi umuntu ngeke uzumazi Nombuso mina ngiyasaba mhlawumbe ngathi ngithi nje ngiphethe imali mhlawumbe ngesandla ayibonela mhlawumbe ayithathe ngoba uyazi ukuthi la mission ethu abe yasithathele ngenkani imali zethu ngokuthi umuntu uyamkweleta yabo
akuphuce athi ngifuna imali yami manje ngoba uyayibona. Athi hayi mancane ngikaze ayenze leyo nto, kodwa mina-ke bengicela le nto leyo oyiphethe futhi ukhumbule njalo ukuthi ngikutshelile ukuthi wena awusangifuni. Ngathi mina awu Nombuso wakhuluma kanje kuwena umuntu ohlezi mina ungiziba. Athi hayi ngoba ngisuke ngikuziba mancane angikho right kanje. Ngithi mina hawu kanti wena wenze njani kanti wena enene ngesikhathi kade esibhedlela. Athi mancane sengiphuza amaphilisi mina TB. Ngithi mina athi ngiyakutshela mancane lamaphilisi angilambisa ayangizelisa ayangikhathalisa. Manje angikwazi umntanto ukuthi mhlawumbe ngikuqalaze nawe noma ngikululele inyawo ngize kuwena. Ngithi mina okay sengizoza mina la kuwena or ngizothumela umuntu uma ukuthi khona into engifuna ukukulethela yona. Athi na hayi okay kodwa kuyangidelisa ukuthi ngikubone ngamehlo ami. Ngithi mina hayi okay sisi wami ngizoyenza sure ukuthi ngiyeza ngizokuqalaza uma ukuthi khona into enginayo ukuthi ngize ngizokubheka ngoba bengayitshela ukuthi mina enene sekukanje yabo. Athi hawu kanti mancane sekanjani. Ngithi mina hayi ngiyadlala mnganami ngoba ngiyabona ukuthi shuthi ngizomphelelisa ngani ngamandla ukuthi kushuthi ahlule ukupick up yabo. Ngithi mina hayibo ngiyadlala mnganami ngeke uze uhluleke ngiyazi ukuthi wena you are powerful futhi awuhluleki into uma ukuthi uyimisele ngokuyenza. Ngiyazi ukuthi uzoyiwina le treatment. Athi ya ngizoyiwina mancane but kodwa kunzima ngoba ngiqhelezwe lento okuphalaza igazi. And sekaningi kwenzeka phambi kwami ngoba kwathi emva kwalezo insuku kwaphela mhlawumbe 3 days kathi ngithi ngiyavuka ekseni ngivuka nje ngiyagijima ngithi ngiyolanda iqaqa. Mase ngithi ngiyolanda iqaqa vele kuqhamuke intombazane nje ithi wemancane nangu uNombuso lapha ushonile. Ngithi athi nangu uNombuso. Ngithi mina muphi uNombuso ungangitsheli ngabanye uNombuso mina ngitshela ngamuphi uNombuso. Athi uNombuso Ntuli. Yo ngafuna ukuyibonela mina but professor ngifuna uqamba amanga. Ngayiyela mina ngezami inyawo ngawela ngahamba ngaphesheya kuborder straight. Kathi ngiyafika sebemboze ngeDuvate. Enjani lapha ingcole but professor into everything ngidini enjani nje ungcole enjani ingcole iDuvate. Kathi bafethu ngeke akwazi le Duvate ngiyayisusa mina le ngiyahamba ngothatha indubo yami ngizombathisa yona ungcono. Le Duvate ebole kanjena uzothina ubaba Nombuso noma uthi uyaqhamuka umntana wakho umbathisa ingubo nje uzothini. Ngiyayisusa mina le ngubo ngayilahla lapha khona abantu bemile la bebhizi bafona ngayikhipha ngayilahla lapha eceleni ngaqeda emva lokho ngamshiya kanjalo ngimbulile ngagijima ngolanda ingubo yami ngilala ngayo ngafika ngambathisa yona asenga la ngavithi sengibuya ngavithi nezinyembe zayiphumela nje ngambuka nangendlela ayiyona yazi indlela wangathi khona umuntu omshaya ngesitini mhlawumbe umbuka nje la emlomeni ngathi khona umuntu omshayile kanti cha igazi kushuthi laphuma laze kwaze kwaba labaningi wapha over. Engabona umuntu ngoba uNombuso nesibindi but professor wayisukela
emaskane lapha esebenza ngakhona angizwa wawela umgaqo wohlala kubhoda esitulweni awucabanga ubusuku bonke uyangizwa ehleni ngezinga kanje ugcine phalaza igazi shuthi wagcina seyathula uzobonakala nini ekseni wonke umuntu akekho nje noyedwa embona nje ukuthi hayibo nangu umuntu ehleli lapha nalo muntu engabe uhlaleleni ebusuku kubandana kanje akekho ngisho noyedwa kodwa wambona ngoba kwayimina njengoba kade ngigulela bengasa lona uvanzi ebusuku ngoba lento menge qala ngezwe amakhaza nami ngizwe inhlungu uyabo njalo ntambama bese ngenza sure ukuthi mase kuqala nje ukuhwalala ngiyahamba ngiyozakhela umjondolo wami ngilale uyabo phatheke kabuhlungu okay ngifike ngikhale ngimbuze ngithi kodwa nombuso yini mfethu yini kodwa nombuso mfethu bafethu yabona lo mntwana ubani ifike necebo lokuthi ngifonela ubaba wakhe ngoba nje before agule lokho bese kumqinisa cause wathi ngifonela ubaba wakhe wafika ubaba wakhe ezomlanda wangahamba yebo futhi lento le weseyifila kusho ukuthi but wayephile ngaguli ngaleso sikhathi kodwa imenza lento ukuthi aphalaze igazi ubesevele liphalaza futhi wayengifihlela wayekufihlela unombuso angithi akhumbula le matikulu wena uqhuma igazi ngamakhala akhumbula athi ngimongozile yabo kwathi sesibuya ematikulu ila ngaqala khona ukumbona yazi wathi khwehlela wakhwehlela waqedwa sathi toilet paper shuthi wezwe ngathi isikhwehle inkwahla yabo kanti uzothi mayifela ihlwili yabo wavitano walifihla yabo nganganaka nami yabo leyo nto ngitshela ukuthi hayi mhlawumbe ngoba unqina ukuthi kade thifela yabo ngiyithulele wathi ngelinye ilanga ngiyamfica enye into eyamlimaza kakhulu nombuso ngoba wathi kade eqeda ukushawela umuntu kade ethandana naye nombuso bese nestish la ngaphansi kwekhwapha yes nombuso bese emzimbeni nje bese netishi anazo through lo amfethu kade athandana naye emshayela izinto engazona into angawona amaphutha akhe amaphutha amnakwabo yabo kwamlimaza kodwa futhi nokusuka kumnqobi kwamlimaza nokusuka kumnqobi kakhulu bobabili babebalansisene umnqobi emdingo nombuso emdingo engaba kafile kuba besathandana nomnqobi ngiyakutshela ngabe usakhona ngoba ebenza sure umnqobi nombuso futhi naye ebenza sure ukuthi angibe uvanzi ngiyahlala endaweni eyodwa ngilinda umnqobi azabuye uma ngabe ukuthi abanalutho benomnqobi unombuso ebekwazi ukuthi athenga ugwayi ayidayisela ugwayi lo masenta amancane angenayo bazobhanqanisa benomnqobi babone ukuthi benza njani kwathi ke esebuya esibhedlela kade etishiwe engabe correct yazi ngimbone emayikhwehlela athi yabo ngibona ukuthi okay kusho ukuthi mhlambe itishi mhlambe sisabhlungu yabo mezokhwehlela ngaso sonke isikhathi kumele kube khona into azofela kuyona yabo ngiyibuza ukuthi nombuso ngabe usaphuma igazini noma wophele ngaphakathi athi hayi mancane bangicheckile esibhedlela kodwa angazi ukuthi kanjani ngoba mangikhwehlela igazi lisaphuma kancane lalibele phuma nje kancane kwathi usuka wabele akhwehlele bese vele
liyabuya. Libuye futhi kwangampela igazi lodwa emlomeni. Lodwa. Ngambuza ngathi hayibo manje njengoba kwenzeka kanjena awuzwa amapheni? Athi mancane. Angikwezwa amapheni ngesikhathi ngiphalaza but kodwa udula wangilimaza. Wangilimaza. Ngoba manje ngaso sonke isikhathi mangizokhwehlela kuze kube over akwenzeki ngingaliphalaza igazi. Engathina amazwi akho okugcina. Isikhathi sesivele sadlula nje. Amazwi ami okugcina nje ngingathi kubabukele emakhaya bengicela bazame ngayo yonke indlela. Ngiyazi ukuthi abangasithandi ngoba thina sesifana nezilwane ebantwini. Kodwa uma umuntu engakwazi ukuthi mhlambe umuntu onengane kubo egcekeni efana nathi bengicela ukuthi azame bandla ukwenza sure ngayo yonke indlela ukuthi abazama ukuthi noma ngathiwa ebonile kangakanani uhambe exabene nomphakathi wonke, kodwa ngicela azame umzali waleyo ngane ukuyokhulumisana nomphakathi, azame ukuthi alande umntanakhe ngoba yabona manje mina ila ngibona khona engathi ila libhubha khona ngempela. Ngoba izwe liyabhubha kwangampela manje. Kuthina ababhema ama-drugs thina asisenaminyaka emingakanani sihleli. Siyabalekisa sihutshiswa kwezinja, siyashawa ama-security in abanye bayalimala, bayaphuka, abanye baphoswa emlilweni bayashona nje. Siphila leyo mpilo nje, siphiliswa kwenyamazane. Umuntu onengane ela emgaqweni akayilandi. Ngisho ngathiwa iyone kangakanani azame ukuthi akhulume nomntanakhe omncane. Naye ngineshoyo ukuthi mangase kuthiwa umuntu osaba ukuthi unamacala ngakubo, kodwa mangabe eseza ukuthi okay aselungisekile, at least umntanakho akabheme ihlala kubo omncane. Idlamaningi esakeni ngoba manje umntanakho mawukuthi kuleya ndawo leya owazi ukuthi ohlezi uzomlanda nje isidumbu straight. Ungamtholi kwakumthola. Sometimes ungamtholi kwakumthola at all ngoba sinjalo asikwazi ukubuzana sisodwa ukuthi usiba wena ubani wakabani. Nibuzana mawukuthi ngempela nizwanile nomuntu. Kanjenga nami mina kade ngisanda kubatshela ukuthi bafethu mina ngusibani bani okasibani bani, kodwa sengiyanitshela nje ukuthi ngikwazi lokho, kodwa ke I don't think ukuthi kade mina ngafika la eThekwini kade ngayiphila lempilo esiphilayo, kodwa akaze kuqhamuke ngisho noyedwa enake nambona ngithi owathi uzobheka mina ngithi basho ukuthi mancane ngathi ke mina ngizalelwe Eastern Cape, mhla ngivelelwa inkinga ano wenza sure ukuthi ushuthi nihamba niyobheka Eastern Cape, angazi ngoba Eastern Cape ingakuthi niyobheka nize nithina ngazi, kodwa manibona ukuthi niyahluleka anoyekela ngoba ayikho into engayenza mawukuthi anibathola abazali bami. Uyabo mina ningayitshela ukuthi khona ilokishi lami la eduze ini cha ayikho, kodwa uNkulunkulu sengithembele ukuthi uyena oyenza indlela ukuthi caca ukuthi kwenzakalani ngami, kodwa umuntu onomntwana lapha kuleya ndawo akamlandi ngoba isidumbu salo mntwana wakhe ngikasithole mhlambe ngiyakaza sinuke nakancane. Bakhona abaningi abashonile abazali babo baqhamuka
manje umuntu kade ashona khona ubaba kade esanda ukufika ensukwini nje hambe bheka umntanakhe Nhlanhla leyo khona bamaziyo bamchazela ubaba abantu wathuka ibhade wathi inyanga nenyanga ngihlezi ngiqala eThekwini ngizobheka nomntwana inyanga nenyanga ngihlezi ngiqala eThekwini ngizobheka nomntwana abanye bemkhumba komakethe kumjondolweni komakhaladini kanti ingane yami ayisekho abanye banenhlanhla basalandwa ngamahlahla ngoba abanye nje obvious uma ukuthi uyamiyeka umntwana wakho lapha usuyomlanda ngehlahla kuphela futhi uma ube nenhlanhla wamthola nina bendlodle nophapha ekhanda kamenzi ndabalela umuntu omemeza athi akhalalela uthi igula laJama lichithekile la nina bakaMbhudu bomvu njengegazi lo ethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamezweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngohambo lwempilo yabo kulezi insuku ke silanda bonke abangani bakaNombuso njengoba uNombuso eshonile njengoba nazi ukuthi le iMPTV1 yakhandwa woNombuso nabo mancane uma bengasekho ngeke singabahloniphi lonke leli viki nje sobe sihlonipha uNombuso njengengqalabutho yakuleli khasi uhlelo lolumalungana nokuthi siqwashise abantu ngezidakamizwa uma unengane noma nawe umzali noma nawe umuntu nje because izidakamizwa zingacathamela ngisho usuthi usiqedile isikole umdala uyasebenza uhlangane nabantu abaphuza utshwala nawe uthothi umuntu oyiphuzelayo begcina bekufaka ezintweni okade uzibukela kude empilweni yakho ngakho uhlelo lolu alukhethile ukuthi kumele libuke ubani wonke umuntu kumele alibuke ukuze ezokwazi ukuzivikela uma usathana emcathamela igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabwa phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini la kaMadlakazi mawuqala ukuba ingxenye cindezela subscribe button ucindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisposa ayizogenqeza ucingo lakho uzothi mawungena phakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalolu suku sibongile intombi ukuthi ufike uzosho uhambo lwakho uhambo lwempilo yakho kanye noNombuso njengoba bengisho ukuthi uNombuso ubesho ukuthi hayi emgaqweni uthembe wena kakhulu awusiswa kuyikho ukuthi uNkulunkulu uma esekhombile noma ukhona umuntu usuke esekhombile siyabonga kakhulu mina sangincenga